Sengiphinde ngabuya kwisibani media. Bonga lo wamkhizi sibonga. Bafowethu, kunzima. Kunzima sineyinkinga ezahlukahlukene la ngaphandle bafowethu. Ngibhalele olwethu la. Ufuna ngizomlekelela komuntu wakhe. Ngeke ngathanda ukuchaza isitori somuntu. Mhlawumbe khona ngizosuke ngibhede khona. Ngiyangithanda mina sihambeni bafowethu. Si-attend ukuze sizwe ukuthi uthini uAmahle. Sizwe kahle isitori ukuthi sithini isitori sakhe. Sacela ke sikhulume nawe Amahle. Sizwe ukuthi uthini. Uze ngalokho ngiqamba amanga mhlawumbe ngithi uAmahle kanjani. Ngicela sangibheda. Asihambeni bafowethu sizwe uAmahle ukuthi uthini. Mndeni wakithi wase South Africa. Amahle senginaye. Unjani sisoma Amahle? Yebo ngiyaphila bhuti wami njani? Ngikhona ubonga lo wesimani media. Umbhalelile ucela isazokusiza. Ake ngizwe siswami ukuthi ukhala ngani inkinga ikuphi? Bhuti wami daba lami ngicela uqala nje ngilibeke kanje. Bhuti wami ngikubhalelile ngenhloso yokuthi ngicela ungisize mayelana nesoka lami. Isoka lami ngalizamela umsebenzi ngendlela engalungile. Selifuna ukungala ke manje. Sacela ungisize. Ngithola ukuthi ngabe ilento ilemfihlo lengiyifihlile na enza ukuthi angale. Noma kwenze njani? Mhlawumbe khona intombazane entsha anayo kodwa ngifuna ukwazi. Imake indlela engalungile mhlambe indlela kanjani wagwaza emsebenzini wakhipha imali wenze kanjani? Into engisaba ngisho ukuxoxela nomba. Ngisho ekhaya yazi ngixole ngisho cousin bami. Kwayimina nginamahloni. Idaba lume kanje. Mina bengisebenza, umuntu wami engasebenzi. Ewujika nelanga. Bengimondla lo mfana, ngiyamrentela. Udla mina, ngisho ianda le bhuti. Yimi lo. Unengane ngaphandle. Kwalowo ngane inakekelwa yimi lo. Plus neyethi ingane sinayo, inakekelwe yimina. Manje ke bengidesperate ngempela, bengidesperate. Ngathi ngiyazama umkhumela neboss yami. Iboss yami yathi ubhuti lo sizomfaka ngeCV enoboya. Kwaphoqa ke. CV enoboya kanjani? Ukuba phela sihambe naye siye entransini. Ngilo umuntu wasemakhaya mina ngiyadideka nje isitsotsi bandla sibe singihlule. Ngiyaxolisa Nkosi yami yabo nje ukhulela emalokishini. Walide ukuthi sihambe siyocansini. Yona leyo entransini. Yebo. Madoda. Manje umuntu wakho wena usetholile nipho ngalokho? Anginayo isho kodwa Nkosi yami ngiyasola izenzo zakhe. Yini edala usole? Useyangnyanya nje usenokunginyanya. Asafuni ngisho ngimvakashele. Asafuni ngisho ukungithinta nje ngiyasola ngeke. Yini usole lento wena ungayitshela ukuthi mhlambe khona intombazana ayitholile? Nalokho ngiyakusola. Ngiyakusola nalokho. Kodwa nje umuntu nje oyindaba yomathisa nje akayifuni la ihambe khona. Bengicala vele nami ukuyenza into ekanje. Mhlawumbe ungizwile abantu basibhela bayakwazi ukumuza umuntu wesifazane emadeleni nenye indoda angazi. Useyangnyanya. Ngisho ukuthi wena ngamanye amazwi uze kwisibani media ngoba nakho ufuna ukuzwa ukuthi kwenzakalani phakathi kwakho nendoda yakho. Yebo ngoba ngiyafuna Nkosi yami zilunge izinto ngiyafuna. Yebo. Yona inzima indaba yakho sisi. Sizama ukuthi sikuhlanganise nomuntu wakho. Kodwa inzima. Hayi kunzima yini? Ayingekho mhlambe enye indlela sisi mhlambe noma ukhipha imali ngaphandle ukuthi nizeni lalana. Iyayingekho bandla. Ayingekho ngoba ngazama ngamncenga. Wathi nje ayikho enye indlela. Shuthi wevele ngihalela nje vele. Imake ngikuzeke ke la sisi.
nalala ngalolu suku olulodwa noma naqhubeka ngoba phela into ekanje ngiyazi ayigcini kube usuku olulodwa. Impela ayigcini ngoba salala okokuqala saphinda namanje uya usangifuna futhi. Shuthi nje after 3 months lwezivuselela hayi kwayimina nje angisathandi. Sengicangwa kuyeka nje lo msebenzi. Ingakho ngibuza ngoba ngiyazi into kanje ayigcini ukuthi mhlambe kube lowo mgwazo owodwa yabo. Kodwa sisi ngiyathemba ukuthi sokusiza sisi. Mawucabanga sisi mhlambe singamthola kuphi? Ngicabanga ukuthi kubo njengamanje. Manje wena uyakwazi ukungena emini kubo noma mhlambe? Yebo ngiyangena ngiziveye nguma wengane. Akukho la ngangeni khona emakhishini dining yonke indawo. Okay sisi hayi ngicela nginga right mesomthola. Ake sihambe sombheka kubo. Sizokwazi ubona sisi iyalungiseka nilento. Kona kubhlungu nawe okwenza ngwanakho ucabangela umuntu. Ngangizamela yena. Kunzima ukondla indoda. Kunzima kwa andi mina. Nezingane nazi zikhona ngaleceleni. Yabo. Ake sihambe sombheka sibone siyamthola yini. Yebo, hayi. Bafowethu. Sihambe safika no Amahle. Kumfowethu, unjani mfowethu? Ngiyaphila mfowethu kunjani? Ngikhona mina. Ngobonga kaMkhize ukuthi igama ngisuka kwisibani imidi. Mina futhi ngokukhanyisana okaNcuma. Awuzwethu. Yimaka mfowethu usisi lengihamba naye ngabe yamazi. Yena futhi angeke ukukhohlisa. Ngiyamazi kodwa ke ngingazi ke noma ngizothi intombi yami noma ube intombi yami. Ngoba nje mfowethu kuningi nje kona bafa ngeke ngikukhohlise. Kuningi yena methi unilethe kanjani la ngoba phela angi-understand. Ngoba ngibona nje amakhamera. Ukusiletha wakhe la mfowethu naye unenkinga ngicantsi lo ichazayo. Ukuthi akasabona into yeni nowabela akasabona ukuthi kwenzakalani and isuyeke nasemsebenzini bekufaka emsebenzini. Akazi kwenzakalani ufuna ukuzozwa ngempela ukuthi kwenzakalani phakathi kwenu nobabili. Ngoba nezingcingo zakho uza usayibamba. Hayi. Ukuthi wena bhuti ngiyethuka ngempela ukuthi nguye lo ongibizela abantu kanje. Yabo ukuze ukhulunywa kanje. Kahle ngiyifisa into ezongihlanganisa naye. Bhuti angiyifisi ngobani bafa? Bhuti yazi kuningi mfowethu kodwa ke ake nginishiyelele kuyena ukuthi yena kungani ukuze kufinyelele kulesikhathi kule stage lesokuthi mina ngimkhulumisa. Akabuze yena bhuti. Mhlambe uzokutshela. Sisoma Amahle. Yebo. Ayi uzwide ngalayi. Uthi angizwe kwenzakalani? Bhuti wami nami angazi kwenzakalani ngaye. Angazi lokho angempela. Uvele wangishintshela nje esithubeni. Kade si-right kabi. Kade si-right yonke into yethu nje ismooth. Jiki akasavuki asaya emsebenzini. Asangifoneli ngisho ngimfonela uyangiziba vele uyangiziba. Awusafuni ngisho ngikuvashele. Angazi kwenzakalani noma usuthola intombi entsha mhlambe. Phela njalo amaduma uyathola isikete esinje uyashintsha. Yazi ngixaka ukuthi nesibindi sokuthi uzokhuluma kanjani. Yazi mfowethu le ntombazane le ingethula isithunzi ngendlela exakusathana. Kanjani mfowethu? Le ntombazane. Indlela. Yazi mfowethu mengivedane ngicabanga lento ukuthi kuthi angiqhuma ikhanda kahle mfowethu. Yabo. Ngiyenyanya. Ingakho ngikhethe ukuthi cha ake ngivele nje ngimzibe. Into ezongisondeza naye ngiyeke phansi njengoba ngibona ngiyeke kwalelo doro. Mina mfowethu ngithi ngifuna ukuzwa ukuthi sungazuyeka itoho kade ungasebenzi. Usupport wena ngoba usho njalo sibu uyena ade kusupporta. Uncamile ukuhlela ekhaya yini lengaka? Kwenzakaleni? Yabona mfowethu angeke ukukhohlise. Ngicela ukuthi ubuze yena ukuthi cha akusho Amahle. Akusho ngoba ngiyacabanga ukuthi bafu ukuthi usekuchazelile nje ubungibuza ukuthi nguye owangizamela idoko. Amahle
ngicela ukukubuza. Ukungifaka kwakhe emsebenzini. Kwangeve ukuthi ungifaka ngoba unothando lokuthi ukwazi ukungibona ngisebenza, ngihluphekile. Noma kokufeza nje ezinye zentshisekelo zakho. Bebe ngangifisa ukukubona nawe uvuka njengawo bonke abafana. Nawe uyazi isimo sasibheda kanjani uyazi. Nawe for sure ongekho nje happy ukuprovide umuntu wesifazane. Manake. Ngiya understand isimo besinjani, yebo. Besikwazi ukuphila, right? Obvious phela. Besikwazi ukuphila. Awungichazele la because angi-understand. Lo msebenzi ungitholele kanjani lo msebenzi? Ungitholele kanjani lo msebenzi? Ngakukhulumela nalo muntu nami wangifakayo. Amahle. Supervisor. Amahle. Mobuka mina wena ubona impatha. Ubuka umampara nje, ubuka umampara. Ngesimo nje sokuthi mina ngiwazile ukuthi ngigobisa ikhanda ngivuma ukuhlala nawe ngingasebenzi. Kuwena osebenzayo. Yiyo lento yenza ukuthi wena uyibone ngathi uthi umkhulu manje ubona ukuthi ngiyakwazi ukuthatha izinqumo engaphezulu kwakho. Uzidikalanga. Akuchazile mina bhuti ngempela kwenzakaleni? Bhuti, Kwenzakaleni? yazi bhuti lo muntu esifazane ungihlekanise nabantu. Indlelani bafu? Bhuti sacela ubuzena nangu. Because bhuti angeke ukhohlise ngihamba ngapha ngingena emsebenzini ngiyahlekwa ngapha nangapha ngazi kwenzakalani. Yabo. Amahle. Chaza sisi, angathi unolwazi. Angazi. Ayikho into ongayazi. Ngabona ngawu ungasavuki. Amahle ayikho into ongayazi. Ayikho into ongayazi. Uyangicasula okokuqala nje lokho. Ayikho into ongayazi. Uyakwenza yini umsebenzi ngoba phela awuxoshwanga. Lalela la. Angithi nina noThabani ngenze slim. Angithi wena noThabani ngenze slim. uThabani ungena ngaphi ke la? Uba uqasha lapha. Uyena phela. UThabani yena supervisor. Mfowethu. Yazi isimanga lento mfowethu ngoba angaze ngibe nenhlanhla nje bafu. Angani uma ngizothi inhlanhla noma ibhadi sekuyafana nje kahle kahle. Ngoba yabo indlela engithole ngayo umsebenzi mfowethu ayishelelile bhuti. Ngathi hayi ziyashaka impela uzwide manje ayibakhuphuka impela. Indlela engijabule ngayo. Kodwa uma sengizwe indlela engingene ngayo emsebenzini ngoba phela abantu bayakhuluma la ngaphandle. Uthola kanjani baba? Uyangicasula lo. Uthola kanjani? Uyangicasula lo ngoba manje uletha amakhamera kwakona lokho kusawungihlambalaza. Kwakona lokho kusawungihlambalaza. Usukhathele ukungibukana emsebenzini nabantu usubona ukuthi ungibukanise neso. Mina ngakuncengela, ngakuncengela. Wangincengela kanjani? Ngakuncengela kahle. Musungenza islim. Ngakuncengela. Musungenza islim. Njengawo bonke abantu. Musungenza islim. Musungenza islim. Kahle mkhathi. Musungenza islim. Yesiyami. Hlisa umoya ngizwe mfowethu ukuthi ngempela kwenzakaleni. Yazi mfowethu angeke ngikwazi ukuyichaza lento mfowethu kahle kahle into ezokwenzeka manje bhuti because kuyimanje ngihleli la ngihlonipha nina mfowethu. Bengithi mhlambe uze ngento esile ngoba kahle kahle bengivele ngingadingi umbono. Bengivele ngingadingi nje inhlobo ukumbona. Inhlobo nje. Manje awusangifundi sho ukuthi awusangifundi. Yazi ayikho into engizoyikhuluma nawe amahle ngoba ufuna ukukhuluma iqiniso namanje. Ngiyachaza nje Uchaza ukuthini? ukuthi ngakukhulumela ngakuncengela. Kanjani? Ungicengela kanjani? Ngamnika ungicengela kanjani wena? Ngamnika idrink. Idrink yani leyo? Idrink phela ungumokolo ukuze ungene. Umokola kanjani wena? Umokola kanjani? Ngamnika idrink. Ukuthi uhamba uvula imlenze ukubisa ngedrink lokho. Imlenze. Imlenze. Angithi yabona manje ungenza islim. Angithi yabona manje ungenza islim. Kahle mfowethu. Angithi yabona manje ungenza islim. Ngane ukuthi ngibanike umuntu ongafakaza lento. Hlisa umoya mfowethu. Into esizela ukuthi sothola isolution ngalento eyenzakalayo. Ngiyacela mfowethu ngiyazi imoya yona iphezulu. Yabona kahle kahle yabona nje manje bhuti. Yabona nje kahle kahle manje angikho esimeni sokuthi ngingakwazi ukuthi ngikhulume naye because uyaqhubeka ungenza islima lapha phambi kwakho. Usondela sesomkhulu uzochaza. Uyaqhubeka ungenza islima lapha phambi kwakho. Okay. Amahle. Ngicathi into edala ukuthi ungilethe la. Bofuna ukuthi kwenzakalani. Yebo bengifuna sithole isolution kulolu thando lweni. Manje wena ngathi khona lento oyifihlayo. Ekufa uyiveze ukuze uzwide azi ukuthi ngempela kwenzakalani ukuze angene emsebenzini. Ayikho into engiyifihlayo mina konke lokho ngikushoyo kuyiqiniso. Lalela la wena. Umthombeni bayakhuluma lapha emsebenzini wena. Uyazwa ngiyeka mina ngoba sengiyinhlekisa lapha emsebenzini uyaqhubeka lokungenza isilimo. Amahle. Usibahlena. Usibahlena unjani? Usibahlena lazi iqiniso ukuthi ngakhuluma kahle.
yazi into enzakalayo lo sibahle wakho sakuncengela nawe usibahle sakuncengela naye nangincengela naye Zwethu. futhi nina nobabili sakuncengela nivula naye. imilenze nina nobabili nosibahle Ah, nincengela angisazi. Amahle ngicela Angisazi. umtshela lo kade ungitshela kade ngikhuluma nawe okokuqala. yazi angizile ukuzolwa la ngifuna into siyilungise kahle ngomoya wesonto. No, wena Amahle ongafuni ukukhuluma. Ngicela umtshele lento ngimtshela emotini ngoba uyakhombisa ukuthi ikhona information anayo. Manje wona ufuna ikhishwa wena ngendlela engibona ngayo. uthuzela ukuzolungisa ngomoya wesonto namanje kodwa unqambela amanga wawungakhuluma iqiniso wawungabatshelanga iqiniso labantu balethela indaba ungabatshelanga ukuthi wenzeni wena Wena into esho vele uyithathaphi? lento ngisho ngiyithathaphi Ukuthi abantu bayakuhleka mina nje bezingeqa Yini bezingeqa. le Amahle uthatha? Bezingeqa ngikhumbula nje mina lo nto abantu bayakuhleka. Angazi nami ngifuna ukuzwa Cha phela wena akulula ubone ukuthi bayamhleka. Uyena ozobona ukuthi bayamhleka. yazi angazi Zwide mfowethu mina ngiyaqala ngizoze ngiyikhulumeke lento mfowethu Zwide ngoba ngathi yini efihla ade ngitshelile. Amahle uthe wena bohlele ekhaya ungasebenzi yakondla. Umthwalo usungaphezulu kwamandla akhe. Ngoba kunana izingane yabo. kungani ngakhuluma nami angitshele lonto ngoba phela ayikho indlela ebengingazami ngayo nawe ubonile bengihamba ngiyobamba ama piece job ngibuye naloko ngoba phela besikwazi ukuqhubeka siphile angithi besikwazi besingalala sidlela Sihlala nje phela mase ngifuna ukunika into ewupermanent. into epermanent Yebo. ukuthi uhambe uvula imilenze emva kwaloko idumele umsebenzi wonke lonto le idume kona wonke umuntu oza kwethi ngisebenza nabo mina angisakwazi ukuthi mengihlele lantsheni ngihlele ngiyaxoxa neinsizwa ezohlangana ngamakhanda lapha ihlangana ngami busy kuyagegetheko Noma behleka ucansi behleka wena noma bengahleki wena. Angikwazi nje mina lokho. but angisona isilimo nawe futhi ngiyacabanga ukuthi nawe njenganomuntu wesilisa uma ngakuthiwa manje awuyifaka ecathulweni zami manje uzozwa abantu bekhuluma abantu bakutshele umuntu azakutshela ukuthi mina ngiyazi ungabuza usibani uyazi naye uthi angithi into enjalo mfowethu le ntombazane le ayingazi nanokuthi ngiyini kodwa mfowethu indlela esenginikeze ngayo uthando bafo yazi bafo lezi zinto zala emhlabeni mina zisho lutho kimi ingakho ubona bengikwazi ukuhlala naye hayi ngoba bengekho amantombazane Mina Zwide mfowethu ngiyakubongela mfowethu abafana nawe abasebaningi mfowethu uyabona ngendlela akuchaze ngayo ukuchaze as umuntu wesilisa oyikhethelo ngoba ungibalelile ukuthi awuzibeke ngisho isandla inhlobo konke lokho kubalele mfowethu and nokuchithela nokumchithela uthi kuyenzeka ifoni yakho ilale kuyena uyakwazi lokho kodwa ayikazi ngeni khona ngesiyona mhlambe nangu uyakwazi lokho njengoba nibona kuzwe ngayo kodwa manje unisane isibindi sokuthi akwazi ukungiqambela amanga manje la phambi kwenuke nithini nina leyo nto ke nako senikhona la nithini wena Amahle ngoba phela sikhulumile lapha emotini yini ngoba phela uZwide yakhombisa ukuthi lento lena obungitshela yona lapha emotini useyayazi yini ungafuni ukukhuluma wena uxolise umuntu wakho angithi kona lokungenza isilimo saqhubeka ngenza umampara Ukuthi bengazi ukuthi ngizokubekela kanjani ukuthi bengazi. ayikho into obungayazi naloko uyangijwayela Bekuphoqa. kwenzakaleni komchazela umuntu wakho ukuthi kwenzakaleni ngizangena emsebenzini umchazele ngoba istory asizwa ngabantu ngesifana istory azosizwa ngawo umnikazi wendaba Yeah, vele phela ngesifana abantu banonga abantu. Banonga. bathina abantu banonga bathina abantu Angazi phela mina lonto bengayizwanga. yini abayinongayo Sona sami ngiyaxolisa. banongani uxolisana Kube yiphutha bona yini mina ebeyiphutha bengifuna ukubona impilo yethu iqhubeke iya phambili nezingane zethu. kanjani awungichazele kanjani asimnike ithuba Zwide chaza ukuthi uyangicasula lo Bengifuna nami ube naso isinko sakho siqondile. ngani Izingane awihlawulile izingane. emake siswami ngicela Mina bengizobe isidwedwe sakho kokoze kube nini? isidwedwe Isidwedwe. ufuna ukuthi ngikwenze isidwedwe Ngiyabuza. ngijola nawe kuphela amahle ngikwenza isidwedwe ngijola nawe kuphela amahle Ngisho ukuthi mina izingane awihlawulile. Mina Ngizoyihlawula ubuyoze kanjani ungithathe nini? ngingasebenzi? Ubuyoze ungithathe nini mina? ngihlawula kanjani ngingasebenzi ngizokuthatha kanjani Ngakho nje bengikuzamela. uzothathwa kanjani ufuna ungitshela ukuthi mina yebo ke nakho ufuna ungitshela yebo nakusengisebenzile sengizothatha wena naku sekuvela lezi zinto lezi engiyithola manje emsebenzini nginjani mina lapho uyangicabangela mina Bengithi mina senzela thina sobabili lento. sobabili Nezingane zethu. ukusantuka Ngiyaxolisa. Yabo nje lokho ke Nkosi yami bandla angazi.
Sacaba Hey, zama ukulungisa izinto. ungangibhedeli mina manje. Ngiyacela. Kahle kahle nje inyongo nje. Awusho nanokuthi awuvumi lutho. Ayikho into oyivumayo. Ayikho into oyivumayo njengamanje. Ukuxolisa kwami nje kuchaza kona ukuvuma Amahle ngiyacela. uxolisa wenzeni? Ukuthi phela ngamncengela ku-supervisor. Ukuncenga kuyicala nomncane. Angithi yabo. Phela hlala phezu kwendaba uxolisa ukuthi wenzeni? Angithi yambo. Uthi Ukuthi angithini nangase ke? ngibone ukuthi iyona ndlela. Iyona ndlela. Iyona ndlela. Iyona ndlela yokwenzani? Engenwa ngayo. Iyona ndlela engingenwa ngayo. Uba kahlahle bekumele athole umsebenzi yimi noma nguwe. Uwena. Yindaba pho engazange ayikhulume nami lonto. Amahle. Ngoba lento ngathi yasabukisho. Mina ngakusho lokho ngitshela kwana. Ayikho inkinga ungakusho. Mhlawumbe nami emva kwakho ngizobeka ngendlela yami. Mfowethu Zwide. Bafu. Uamahle uthi mfowethu ubesekhathele, hayi besekhathele mfowethu. Umthwalo bosungaphezulu kwamandla akhe. Ubondla wena ondla izingane ekuthengela ngisho ianda. Ngisho namasokisi. So wakukhulumela emsebenzini. Uthe ekhuluma ne-supervisor. Usupervisor kuthi wafuna ukuthi balale. Ngokuthi ucabanga usizi lakhe nokuthi nawe fa into yeni uthando legcina seliya phambili. Wakuvumela lokho. Lalela bafu. Angithi nangu uyasho ukuthi ukwenzini. Akahambe kaye kuyena uThabani loyo. Angithi uThabani nguye owenza ukuthi mina sengiphumile lapho. Ngiyekile kwalo umsebenzi loyo ngoba inonsense angizwani nawo bafu. No akathandani naye mfowethu. Bafu inonsense angizwani nayo. Inonsense angizwani nayo. Ngiyekele umsebenzi ngoba inonsense ngingazwani nayo. Bafu ngumuntu okuphila ukuthula nje noxolo engiphila ngakho nangu uyakwazi lokho kodwa manje uthi umthwalo bosungaphezulu kwakho umthwalo yini lebi singaphezulu kwakho sikwazi ukulala dlile namanje ngisabuza Bengifuna impilo iqhubeke iye phambili. Ibingeke yakwazi ukuqhubeka ngenye indlela wabona ukuthi nje cha wena nje siyakhula iminyaka iyahamba Mawukhulu ukwazi ukusantukela abanye abafana ukubiza ngokukhula lonto bafu mina nami ngangizitshela ukuthi nje lalela uyazi uyangicasula uyangizwa awunasimilo uyangicasula uyanginyanyisa ngikutsheleke mina manje uyanginyanyisa Ngicela umbuzo lo mbuzo Zwide. Uma wengane zakho lo. And ngiyaqonda ukuthi bomthanda ngothando leqiniso. Mfowethu Manje ubona ukuthi uthando lweni fa kwenzakalani ngothando lweni? Ayikho into engisazokwazi ukuthi ngiyikhulume noMamala. Abona nje into esihlanganisile njengamanje. Kahle ngoba nangu useze wakuveza. Because manje lonke izwe phela liyazi manje. Lonke izwe liyazi manje. Angithi usebize nina bhuti. Angisho. Lonke izwe liyazi phela manje. No into edathi phela bizi thina bafo ingoba wena kade ungasayibamba ingcingo zakhe and yena bengazi ukuthi le information sunayo bengitshentsa wena yena awazi lutho yena. Should be good right mina ukuthi ngibe inhlekisa. No bengekho right bhuti. But ake ngikubuze nje wena uyifaka icathulweni zami. Lesimo lesengibhekene naso njengamanje noAmahle ungasithatha kanjani? Uyabona ukuthi nonsense la ngizela nawo kwimanje nonsense. Uyakubona South Africa nanku umbuzo nguthola kuzwide ngozwonzima uyangibinda kwamina awuphenduleki. Bafowethu uyabona icala lokuphinga komuntu wesifazana othandana naye ungamchitheli. Bafowethu kunzima ukuxolela alixoleleki nangebhadi bafowethu angazi nami lento ngizoyisolva kanjani. Kona ngiyadinga ukuthi ngiyisolvile. But angani makuzokwenzeka noma ngeke kuzokwenzeka. Zwide mfowethu kubhlungu. Mfowethu nami lokho kwenzile mfowethu. Angani noma ngithi bengizokwenza noma bengeke ngikwenze angazi mfowethu. Cha nje bhuti yabona nje. Kodwa mfowethu uAmahle nami mase ngene ecathulweni zakhe mfowethu. Umuntu esifazane naye bekhombisa ukuthi ekuthanda. Iphutha lakhe Zwide kube sekutheni mfowethu alale. Bhuti namanje ngisakubuza. Uthi zifake ezicathulweni zami njengamanje. Nangu uma engane zakho ulaliwe emsebenzini. La na uvuka khona. La na uvuka khona phezulu kwaloko. Uselanda abantu bamakhamera ke manje uzokhuluma ngayo leyo nto ukuthi yena ulalile. Uyangizwa mfowethu. Mawucabanga mina njenganomuntu wesilisa osayimisela ukuthi ashade aganwe abe nomuzi kuyothiwani na ngiyawuzwide lo owadlela umfazi.
Uyasho njalo mfowethu. Manje uthi angithini kahle kahle. But kahle kahle sengihloniphile mfowethu. Sengihloniphile ngiyabonga. Ngiyabonga nawe mfowethu ukuthi ukwazi ukuthi ungikhululekise ukuthi cha ngimtshela ukuthi ayisekho into ezohlanganisa ngaphandle kwengane zethu. Ilalo nje into engiyibonga kuwe njengamanje mfowethu ukuthi ukwazi ukuthi naleya enga leleya gwebe benginalo. Ngikwazi ukuthi ngicha nje ngimtshele manje ukuthi lalela wesisi. Ayisekho into esihlanganisile ngaphandle kwalezi ingane esinazo. Uyangizwa? Ngoba angifuni kuba ngathi ngibukisa ngawe. Angifuni kuba ngathi ngibukisa ngawe. Angivumi. Yini ongayivumi? Bengizamela wena. Yini ongayivumi? Bengizamela wena. Uzamani? Hayi kanina amandla ami shame. Uzamani? Amandla akho? Bafa ngisacela ukuthi ngivedane ngisuke kunina. Mina manje ngoba manje angithi uyamuzwa manje uthini? Angithi uyamuzwa manje uthini? Mfowethu enzokucela wena ngaphambi kokuba usuke kuthina. Angithi uyamuzwa uthini? Ungakhohlwa ingane zakho mfowethu. Ngokulala nje kanye. Yazwa mfowethu uthi angithini mina lonto leyo. Uthi angithini lonto leyo. Ubu permanent uhola every month. Yo. Amahle. Kubhlungu sisiwami. Canda usibize ngoba usithemba nokuthi sokusolvela inkinga yakho. Ngizwa nami kunzima. Yabona methi angingene ecathulweni zakhe. Lento ngithatha ngathi yenzeka kumina nami ngizwa kunzima mfowethu. Angifuni ukuqamba amanga ngizwa kunzima ngendlela esimangaliso. Ngazi uphatheka kanjani ngendlela ekwenzeka ngayo. Sigcina singakwazanga ukuthola isolution. Nami bengitshela soyithola isolution kodwa mayekwenzeka nje hayi nami angisazi. Angazi lento ukuthi ngisoyilungisa kanjani angazi. Ngoba ngisho nabakubo ngiyabakwazi ukhandela umtshelo wakhe vele ngiyamazi. Ngeke nje bakwazi. Iyona inzima lento mfethu ngoba once waqala nje wadusha ukuthi anilalanga kanye. Yebo ndusangifuna ucansini. Yabo. Shuthi nje wevele angazi futhi vele ngihalele angazi. And ukumncisha wakho futhi kungenzeka ubone phela lo msebenzi. Kube inkinga kuzobe inkinga vele kuzobe inkinga. Ngoba bezoqala ngaye mhlawumbe ukuxosha lo bese ke elandelela ngami. Sisiwami mina engakusho kuwena ukuthi kumlinda kancane mhlambe naye kusokuthi usene enga. Mhlambe kusakusha. Ya mfethu lento inzima nawe uyicabanga yabona abantu nihleli mhlambe ngolunch nothi time abantu bahleka lapha ya emsebenzini. Kuhleliwe. Uzocanga ukuthi bahleka wena. Noma bengasakhulumi ngawe kodwa wena ngoba nisazelo sokuthi umkakho wenza into engekho right emsebenzini. Uzocanga ukuthi bahleka wena noma bengahleki wena. Vele kuzokuba njalo. Ya amahle ngicela mina wehlisa umoya. Uyijensi moko wakho usazobuya mangise yena wakho engadelelwa wena. Ngeke asabuya. Ngiyacela mfethu. Akukho kunye vele ukuthi nje ngimnika isikhathi ebhuti wami. Mhlambe nginethemba lokuthi ohamba wehla umoya. Hey bafowethu, into eyenzeke kuZwide beno amahle. Ibhlungu bafowethu. Sengivala bafowethu ngicela nilentoza. Nibheke indlela engena ngazo emsebenzini. Uzongena ngendlela engene ngayo uZwide. Ugcine ususenkingeni. Bafowethu ngiyabonga. Ngicela niziphathe kahle. Ningalenzi iphutha elenziwe amahle. Ngicela sifunde lesi. Ngiyabonga.